Sanibonani molweni abusheng dumilang selibingelela futhi sanamukela kwezinto zenza sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje. Siyabonga kakhulu kuye wonke umuntu owacindezela subscribe. Siyacela ukuthi nami ungawacindezeli ucindezele khona uzoba omunye abaqala ukuthola ama-video mangabe siwaposta. Siyabonga. Izinto ziyenzeka kumaskandi. Hayibo, ziyenzeka. Futhi empaleni-ke njengoba sazi sonke ukuthi u-Ali Mgube ukhiphe ingoma ethi Satanist ephume ku-CD lakhe noma kwi-album yakhe agcina ukuyikhipha osihloko sawo sithi Iveze. Le ngoma lena-ke ibinomtalabo phakathi, angithi. Sonke sazi ukuthi inomtalabo phakathi, le ngoma ethi Satanism kahle kahle. Le ngoma italapho. Shuthi phakathi emtalabhweni wayo yasho amagama athize. Abaningi-ke kanye nami nje ngaphezulu sibona sengathi le ngoma le kahle kahle ikwelinye izinga lomtalapho. Ngathi siqine kakhulu isandla sikaBaba Mgube noma sikaMr Mgube kahle kahle kule ngoma le. Abantu-ke basebethi-ke empeleni isizathu sokutalapha komgube kunezathu eziningi ezehlukahlukene. Bese-ke kwaba ukuthi uyabuzeka umgube ukuthi kungani eqinisisa ngakho umthandeni makuthi le ngoma vele ibheke umthandeni ngokuthi vele besingaqondi kahle ukuthi ibheke kubani, kodwa ngokucubungula nangokuhlaziya kwethu kuvele sengathi vele ibheke umthandeni. Sase sichecka ukuthi kungani kuwukuthi umgube uqiniseka nje isandla kumthandeni nokuthi emthinte ngento ezibucayi kanje ngoba kade eyithinte laphana. Wase umgube esechaza-ke wachaza kanje. Ya webhodi ngiyakuzwa. Ngicela ungilaleleke mfowethu, ungilalelisise kahle. Yabona kunina nikuthatha njengento okungeyona inhlamba ukuthi umuntu athi umubi. Vele ke akuyona inhlamba makubhekise komunye umuntu ngoba kusuke kuphuma nje kamnandi, yabo. Kodwa njengoba umhlaba ungaka nje akekho umuntu ofuna kuhlekiswe ngayo kutshelwe umhlaba wonke ukuthi wena mubi noma ngabe kuthiwa mubi futhi uyazazi, yabo. So ke nina nikuthatha ngazuthi mina ngiqinise isandla kakhulu kumthandeni mangikhuluma nami izinto engizaziyo ngaye. Yebo, umthandeni mina uthe ngimubi, muhle ke yena ngiyavuma, kodwa nami zikhona izinto engizaziyo ngaye angeke ayithanda ukuthi zaziwa abantu, yabo. Ingakho nami ngizisho ngoba angithi mina ububi bami bubonwa wonke umuntu njengoba eseshilo ukuthi ngimubi, wonke umuntu ubuqaphelile ububi bami. Kukhona na izinto khona emuhle njalo kodwa abantu abangazazi, okufana nama abantu ngibavezele zona bezazi ngayo ukuthi muhle kodwa isici sakhe ilesi nalesi nalesi. Futhi-ke mfowethu umthandeni wangenza into ebuhlungu mina, ngimkhulisile kodwa ungenza into ebuhlungu umthandeni. Bengiphila naye njengomfowethu naye ezesho ethi ngobhuti wakho omdala, ngithi mina umfowethu omncane. Ngisho emndenini wakithi ubethathwa njengengane yakithi umthandeni, yabo, ngendlela akade bemkhoze ngakhona ekhaya. Kodwa mina mfowethu ngoDisemba ngishonelwe umfowethu, inkosana kababa, uyazwa. Umthandeni ngingazi nxa phakathi kwami naye, ngingazi inkinga phakathi kwami naye, ukuthi nje angisendele noma nje SMS athi hayi Mgube ngizwile into enivelele, ngizwile ukuthi ubhuti omdala akasekho enxeseni. Njengomuntu mhlawumbe obazi ukuthi uyaziwa kithi nami ngiphila naye akakwenzanga lokho, kunokuthi mhlawumbe asiduduze siwumndeni wakaMgube sivelelwe inkinga efana naleyana singcwaba inkosana yakithi. Yena wakhetha ukuya estudio ayotshelisa ukuthi ngimobi, imoto yami ibonakala emagaraji ithela upetrol, ngihambisa ububi. Ngaleso sikhathi mina ngithela upetrol, ngi-arrange umngcwabo kamfowethu ngimamoshali ngiyakuphi kuphi, yena uthi imoto yami ibonakala emagaraji ngithela upetrol, ngihambisa ububi mangingabonakalanga eGreat Town, ngibonakala ku-Superbet. So ngitsheleke mfowethu ukuthi lo nkulumo leyo ubuye yayibheke kuwe or kumuntu omthandayo, hayi mhlambe kimi, ngoba mina ngingenandaba nami. Ibizokwehla kahle yini kuwe nje wena nikhaliswa nje ilezi engishilo kumthandeni. So bafethu msana ukulandela umculo ngokuthi nithanda umuntu, uma ngabe mhlambe lo muntu nazo uthi uzobuhlungu bese nizobuhlungu ngalinye naye bese ningabi neqiniso. Ibanini neqiniso, ulandeleni kahle umculo, angilwike kodwa nawe mfowethu. Ngizama nje ukukuchazela ukuthi yebo khona mhlambe ngisiqinisile isandla kulomfana, kodwa nakimi kwenzeka into engingakaze ngayicabanga ukuthi iyo ke yenzeke phakathi kwami nomthandeni ngendlela ebesiphila ngakhona. Nami kwaba isurprise. So nami ngiye estudio nginenhliziyo ebuhlungu, and umthandeni ngimnikile ithuba ngiyitshethe mhlambe uzokangifonela nje sithi kuyibhunga nje le ndaba ukuthi mhlambe njengoba agcine ngigadla kanje kwakuyini inhloso yakhe. Ngalinda akazange angifonele, kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngiye estudio. Cha mfowethu, angifuni ukuyiqamba amanga mfowethu, nami ngiye estudio ngithukuthele, ngiphatheke kabi, mhlambe nami ngikho ngiqinisa isandla ngale ndlela. Kunjalo-ke lachaza inxelanduku zempi ukuthi kungani kuwukuthi litalabhile umthandeni, ngoba njengoba litalabhile nje nezathu zalo layibheka zonke impela njengoba lizwakele. Nje kuhamba isikhathi-ke sahamba isikhathi hawu kwazwakala ngengoma. Angithi siyasonke-ke vele ukuthi iy'ngoma okwamanje siyithola kuma-digital platforms, njengoba sekwi-lockdown nje iy'ngoma kunzima kakhulu ukuthi siphume sothenga i-CD ngaphandle, nokuthi futhi abaculi nabo bedeliver ama-CD seyinkinga kwamanje. Indlela yokuthi sithole iy'ngoma njengamanje ukuthi siyi-download kuma-digital stores siyithenga khona
siyistreame khona futhi. Namavukane nawo ayakwazi ukuthi uthumele ingoma zakho ku WhatsApp ukuze vele isabalaleke ngendlela engathi eshibhile, ngoba isikhathi esiningi abantu baye bengathenga ingoma ngabe qhamuka kumuntu engamjwayele noma engamazi. Futhi ngokunjalo-ke futhi hamba isikhathi nje kwase kuba khona ingoma evele yavelela nje ey'nkundleni zokuxhumana la ku WhatsApp nako Facebook okuthi kanti thinta umgube direct nje impela kahle kahle, kanti shaya umgube italapha umgube direct. Kuvamile-ke vele ukuthi ingoma kodwa-ke kube ukuthi ziyaphuma uma ngabe kukhona igigaba noma igameko ezenzekalayo emphakathini, njengoba bekade kune-coronavirus, khona ingoma ephumile ne-coronavirus, njengoba futhi kunjalo nje kune-lockdown, khona ingoma ephumile ne-lockdown. Ngokunjalo-ke futhi kuke sekwenzeka ukuthi khona umculo ocula ngesimo noma sigameko esenzeka phakathi kwamgube nomthandeni. La kwenzeka khona ukuthi umculo thizeni wabanongoma ukusho kwakhe engomeni bese watalapha u-Alice nomfomgube watalapha khona washo kanje. Ngithi ngonoke ngolo bamba tshana ngurandla masemba ngolo mangakula nghle masemba naki uziyaqisa uvele emzini nobovozile noparafini. Njalo wethu udlula simshilele inhlamba seshimaneza lapho asasimhlala zinamatheli ukube semhlala semnamathela abasamnyundebile emajijini uqemelengane lo mntwana lamaside wasela nobani yalifuna ngithi umdiphose edilosa abanye bediphose ifenishe dongo sempaliza acoba zathi ngoshile ngemali fahla nasesekuthi izawuqende suka pheko mfazi senini. Awu nakho ngizwa kabi bu ngizwa kabi mangizwa kanje. Uthini? Uthi umthandeni wahlekisa ngomjijelo egule. Awu uthi unedimoni, mangabe kulidimoni-ke lokho konke hayi kuyokulithatha kuwe ke futhi kulithatha kuwe baba yazi. Ngizokukhumbuza phela mina, uyakhumbula ukuthi wena wathi umgqumeni umshana umcwensi umbiza ngomshana ingane ekhwele ekhaya konini, wakuphendula wathi isandla ephephweni, wakhala kakhulu angithi wena, wakhala kakhulu kweza lonke izwe ngangifakazela. Jingiti ithema lisuka lapho iphova ligula awusezwa ngawo, uthi ngibona imkabisi inciphile kosadama ngazi noma akayisayithola impilo yentanga leyayithanda kakhulu, noma uyajima usembuza amabhoxa uhlekisa ngaye ngoba egula ngithi wadlula emhlabeni. Sezwa futhi ngawe sucula kwenye ingoma umbala akalalanga uguqe ngamadoda. Hawu bantu awusumthanda hayi, uthe ujika lapho wathi angicabananga naye naningaqabene nami ngishayela ingoma ngiqhuba isiphiwo senu ninqweba njengey'nsizwa akasusho kodwa esaphila yena. Ngithi ngukhumbuze ngiphinde futhi ngikhuphuke nawe ngukhumbuze futhi wena nakho lapho usubhizi nendidane futhi uyadelela nayo iphendula nibhaxabulana akayekho wathi uyadlala phakathi kwenu. Ithe ingashona sabe sabona ukuthi ngiyevumbu wena futhi usuthi mdlalo wethu besudlala kamnandi nendidane mina ngazi sengizodlala noba ulale kahle wendidane yabantu bekumnandi sichumana ngengoma. Hawu ngoba kade wakuqala umbulo ngoba sikwazi lathina lokho akazi sikuzwe nje ukusho mhlawumbe esaphila. Nanke vuka kuwe amadimoni ejazini mfundisi zithandazele phela nawe ayisho phela leyo mpahla. Kaparipe papa kaparipe pepe ukhiphe kuwe kumoya omubi awazi ukhipha kwabanye abantu ngakawukhiphi kuwe kesanele. Ngiphinde futhi ngikhumbuzeke la uthini uthi wathi efike emculweni wayadela bonke abantu. Hawu mina ngizokukhumbuza nti umuntu mayegula ihouse enesono ngizokukhumbuza-ke la wakhipha u-DSD ingoma ethi ngishaya konke okusendleleni yami ebala bonke abaculi kwathuleka kwathi nini akekho wakwakhuluma ngithi. Waphinda futhi ukhuzani naye wafika wayikhipha ingoma eyayidelela bonke ibalingisa bonke omaskandi ababebalela lapho. Nawe uqobo nawe sikhuluma wena uqobo kwelapha angazi ngabe ulingisa noma kwakhuluma wena kwathuleka akaze ekhulumeke kangaka akaze kube ney'nto ey'ngaka. Hawu makumthande naye khona unyanyana nombani kusukume nanombani kuthinteka nanombani angeke uze abanye kuthiwa basukela abantu kodwa umthandeni wasukela abantu kodwa abaningi ababebala amagama abanye abaculi kuthulekile nje kutheni. Hawu nkosi yami bakithi ungihlekise kabi njalo mina masengisi futhi imoto wayithenga ngemiliyoni
let that part. Oh, siyabonga-ke hayi cha kuyabonakala kwenza wena yakhe imali let part wayenzanga. Sengisho phela broken fingers. Noma mhlambe wayidle endlovini. Uphuza amabhiya lapha eGoli noma waya ngaye hipho asazi. Bese kuwumbuzo nje-ke baba omdala awumbuzo nje kuphela. Ungihlekise kabi-ke Nkosi yami ngoba ngizwile kuthiwa begacele ikhasethe ngapha eMaritzburg awuzwe. Ushonina njalo ngumfamqesho ngani izikhuluma ubhibhibhi kwenqekhenqe wegeje elikhulu ekhaya enhlabathini magilizi ibhingi lasemngeni. Ikwanongoma emasokanweni wethu la engima khona. Yikho lapho engakhula khona ngeqathela khona ngaphinde ngaqathela lethu kuhluke kwamduku esigodini sasesikwakwaneni. Ise-Richards Bay olasemzingazo esigodini sasedipini lapho engikhona-ke mngani. Washo kanjalo kodwa umolela kahle kahle la le ngoma le iyonke vele nje ibheke kumgube emolela kahle futhi nomuntu lapho nawo ubheke umgube nje direct ngendlela eqondile bese kuba ukuthi ke futhi ushaya nje konke kuvela ubali ukuthi ushaya umgube ngqo ngoba ukhuluma nangegameko ezenzeka phakathi kwabo bonke nomgqumeni into kanjalo ke nje thinta omjengiseni nabacula amanye sebesishiye emhlabeni ake ushiye uvo lwakho ke nawe usho ukuthi ucabanga ngale ngoma le noma ngalo mntalapho walomuntu lo ovelayo osingamazi noma sesimazi njengamanye ophela siyazi ukuthi ungana ngoma umculo futhi ofikayo usafika endimeni mawuthi amazi igama lakhe ungalisho ngaphansi comment section uphinde futhi ushiye uvo lwakho malana nezizathu somgube sokutalapha umthandeni ukubeka nje konke ngendlela obona ngayo wena ushiye uvo lwakho khona ngaphansi bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.